Angibingelele kubabukeli bonke iningizimu Afrika yonke, ngiphinde ngibingelele ubuholi bonke ba-Art and Culture eSouth Africa yonke. Lo nibingelelayo uDlubheke waphuzwayo lapha endaweni yaseNquthu. Ngidlulisa ukungenami kakhulu ngomcimbi osuneminyaka ukhona. Ngicabanga ukuthi lwesikona owesikhombisa njengoba uzoba khona ngomhla ka-21 obizwa ngempucuzeko. Ibuhlungu lento eyenzeka lapha. Ngiqinisa kakhulu impela ebuholini ba-Art and Culture bafethu, ungangizwa kabi. Siyaxhashazwa kulo yamcimbi. Sibekwe nje inkololo okanye sibekwe izinto okufuna zilinyazwe ngabantu, asiholelwa lutho. Ayikho imali esithola ngalo yamcimbi. Kufuna kuzwakale kahle kwimpucuzeko Maskandi Festival. Hayi yonke imicimbi exhaswa u-Art and Culture. Ungabaholi bawo okunguXolani Mcineka, kube nguKhathide Ngobe odume ngelikaNtshatha. Bafowethu aseneme kakhulu ngenikwenzayo kuthina. Imali enixhaswa ngayo akufiki lutho. Kuyilihlazo ukuthi umcimbi odume kangaka nesena uqamba igama nathi iWorld Cup yoMaskandi asitholi lutho buholi ba-Art and Culture lapha yani. Ukubuhlungu kakhulu. Umculi ngamunye lapha uyoperform live. Kodwa uthola ukuthi ukhokhelwa imali engu-15,000, engu-20,000, engu-25,000. Leyo mali leyo engafinyeleli indawo, imazimba yayo mhlawumbe engaphelela ku-35, uxhashazwe okungconywana kunabanye, nakhona usaxhashaziwe lo mculi loyo. Ibuhlungu kakhulu lento, amandla ethu siwabona, siwamuncwa, sibhekile, besiyithule lento iminyaka neminyaka, kodwa iyakhula iminyaka yonke, iyaxhaswa abanhlobonhlobo, abakolotho nabakuphi iningi abantu abaxhasile. Umasipala wethu uxhasile lapha, nabo siyafisa ukuthi bazi kumasipala wethu ukuthi le yanto ayisisizi ngalutho, singamaciko oMaskandi. Yingakho ngisengaphumela obala ngoba oza kwethu abaningi baphilele ekuthenini kakhulu, bevunya ukuxhashazwa abantu abangesiyo ingxenye yomculo wethu. Ibuhlungu kakhulu lento leyo. Njengoba kuyiwa lapha kwimpucuzeko, ngiyafisa nazi ukuthi abaculi abathole imali. Ibuhlungu ngazi into ebuhlungu kakhulu kuklenywa imali ezinkulu kakhulu ku-Art and Culture ezingafinyelela ko-7 million. Kodwa usizi nenhlupheko ekhona kuyimali eyakubaculi sesisonke sisemcimbini ayifiki ngisho ku-700,000. Kodwa kuthiwa kuyosizwa uMaskandi makuthathwa imali kwi-government yethu. Leyo nto leyo sifisa ukuthi namhlanje uhulumeni wethu wesimhlonipha kakhulu nesisafisa esenzele okuhle kuyona yonke imicimbi, sisafisa iqhubeke ngendlela okuyiyona, ingabi nayo corruption. Sifisa iqhubeke kodwa ebesazi ukuthi imali akayikhiphayo ayibe nokulandelela ukuthi isebenzeni, ayikho into esiyithola ngomcimbi wempucuzeko. Mina njengoDlubheke ngizowamela amaciko amanye, angithunyiwe yiyo, kodwa ngikhuluma iqiniso ngokwenzakalayo. Kuyoba kubi mangakhona ongamphatha kabloko, ngoba kungabe kumphathele endleleni ukuthi kufanele ngivunye ukuxhashazwa. NjengoDlubheke nje egameni lami elingaka ngina 10 years nokudlekayo ngaphezulu. Yihlazo lela kwimpucuzeko ngiqashwe ngo-20,000. Yebo. Njani? Ngiyabona. Ukhuluma noXolani wakamcineka kwikhampani ekuthiwa Impucuzeko. Yebo boss. Kune festival esenzayo kaMaskandi ngomhla 21 July. Bengithanda ukuthi sibe noDlubheke. Bengicela ungiphe yena i-budget enginayo 20,000. uDlubheke uzomayima. Ngicabanga ukuthi nakuba bengingamthanda ku live kodwa ngishawe imali yabo. So ngo-20,000 vele umuntu engamayima, ngeke ukuthi akadlali live ngabe yamlimaza. Okay. Uthi no akunankinga, ngicela ukuthi ngiphinde ngibuye kuyinamba engathola kuyo le. Yes, ngoba ngiziposta bengicela bhuti mhlawumbe ungathathi ixesha elide ne? Hayi no, ngeke. Okay, sure. Alright, yeah. Iband yami izoholana lapha, ngineband nabantu abawu9 engiperforma nabo. Kube iband eshaya insimbi. Kuleyo malini engizoyithola mina ezosala ngakumina. Kodwa bona abafowethu obuhlungu abasuke benza umcimbi abanjengabo Mcineka noNtshatha, imali ezisala ngakubona bagcina besele nezimali ezingafikela ku-5 million, 6 million lapho. Imali ethola amaculi imicimbi usuwonke, imali iphelela mhlawumbe ku1 million sicubene nama-10 nani, kodwa nje okuningi akukho. Ihlazo ekhulu kakhulu umcimbi ongakaya abaculi ababhukhelo basuka la befike beyolalela khona eStadium la kuzobe kukhona babhukhela amahotela. Ihlungu obenziwa kubantu, abantu bafika ngo-10 ekseni
belobe ngezinyawo abacatshangelwa bebengene ngemali emageyithini kuze kuyoshaya mhlawumbe u2 ekseni. Siyabazwela abantu bayasithenga akunandaba ukuthi umuntu ulandela bani ulandela muphi umculo amthandayo ngendawo la kodwa abantu laba bayasazi futhi basithenga siyabafisa kusasa abese ukuchashazwa abantu bekhishisa imali beyomiswa ngenyawo kuze kuse ekseni umuntu emingenyawo. Imicimbi enjengo MTN Maskandi yona imicimbi esenelisayo ngesenze ngekwenza ukuthina ungaba yilokho nalokho kodwa ibona abantu abasasikhokhela imali ngendlela esibuka ukuthi ayisiyenela.